uma unezinto ozenzileyo zangafika evunyweni. Amen. Khoza kabuhlungu. Amen. Kodwa mawufikelele lapho ukhoza kamnandi, umoya uyaheleza. Awunikhona. Igama lenkosi uJesu waqo. Bese kufika ukuthi umuntu esesindisiwe ngakithi ngeke alunge ahambe engehlelwanga. Amen. Angehlelwanga. Akufuneki umuntu mesesindiswa ukuphumula mengehlelwanga. Abanye baze bavile ngishudla. Umoya ngcwele wehliswa umzikudla ikhona. Kodwa lo usuke ekhombisa ukuthi ngihluphekile. Amen. Ehlele. Ngoba mongehlele awusuhamba kahle kulendlela. Uzoboreka. Anko. Uzokwenza njani? Uzoboreka mawungehlele. Umoya ngcwele uletha ijoy. Amen. Igama lenkosi uJesu malibonga. NoJesu ke wavele wathi sebesindisiwe ethi ningalokothi nifakaze. Hlalana. Nize nikhothe. Yakhothwa la. Amen. Ngamanye amazwi akufuneki uze uthathe ngisho umnikelo. Funeka uze wehlele uqala umnikelo uthathwa abantu abehleleyo. Akujoyinwa. Yaphenduka. Sindisa uhlukane nezona. Nezona athi uzenza phambi kwabantu uma usuzivumile awubi namahloni uma uhlangana nabo. Futhi awunamahloni ukufakaza bekhona. Amen. Ngezenye intombazane eyathi ngiyambonga uJesu esitikini. Mhlawumbe ekhona into omfutha ngisakhona. Bonga uJesu batho taxman la ngoba serenke la eClermont batho taxman hayibo nawe. Amen. Ngangasichithiki isikhathi ngangivele nguhlwethu umbho unikeze omunye. Amen. But hayibo usuganga ngabantu wena lapho. Nawe hayibo. Amen. Bona ukuthi akashiyanga usenezinto zakhe. Yeah. Amen. Asifunde Izenzo chapter 2 verse 1 to 4. Phakamisi Ringa zethu moya oyingcwele sikhumbuli zenzo zakho sizishu ya mini wehla ngayo mayiphindwe gut uzelo mlilo wakho kanti nabaphi nini nadla mazambane nje funda yakhe Izenzo chapter 2 from verse 1 to 4.
Ngcobo sibongele. uNkulunkulu ebekhathazeke ngomhlaba wonke. Yezwa ka? Wase eletha uJesu ngenxa yokukhathazeka ngani umhlaba wonke. Uma uJesu esefikile yena ukhathazeke ngebandla. Awunikhona. Ifocus kaJesu yayisebandleni. Amen. Ingakho kwaphela 2.5 years ehlezi nabafundi bakhe engasho ukuthi kuzokwenzekani. Exakwa ukuthi abamazi. Awunikhona. Usezwe uyababuza ke umthetho abantu bathi ngingubani. Abanye uEli, abanye prophet, abanye nina ke. Amen. Watholakala ukuthi imambana nazo azimazi. Ziyahamba. Ngikhona. Baningi abazalwana abasindisiwe kodwa abangamazi uJesu. Yombona mhla kukhona into emthintile. Eduba enza yonke into ekhombisa ukuthi uJesu amazi ngempela. Amen. Abanye bazibanikeza izikhundla bengamazi uJesu. Mhla nimphuca isikhundla uyahamba. Usethi kuPetro wena unguKristu. Ndodana kaNkulunkulu. Athi nawe Petro awushongo lokho ngengqondo. Wembulelwe uNkulunkulu. Awunikhona? Mese bemazi ukuthi ungubani waqala ke wabatshela ke. Umthetho wami ngiyokufa. Kathi uPetro hayi ngeke kwenzeke lokho Nkosi. Satan buyela emva kwami. Mina wena nje mase kubize ngoSathane la kusasa ngeke kube khona. Ngafika umfundisi uNgcobo kuthiwa hayi usibani bana aseze enkonzweni. Uthi uzangilande yena uNgcobo. Uzangilande ngoba ngaphoxa lo mfundisi efika. Ngande Satan. Shut up. Amen. uJesu kwethe umthetho wami nje uba ngifikile nje ngiyakokufa. La ngiyakhona. Ngikhona. Wayengeke abatshele lento bengakamazi ukuthi ungubani. Ziningi uJesu izinto angasitsheli zona ngoba suke singakamazi. Awunishoniphi? Uyazi ukuthi emakholweni khona abazalwana abatshelwa izinto abanye bangatshelwa. uJesu angabatshela abanye. Awunikhona. Ingakho ke kufuneka emangabe kwekutshela izinto uqala ubuze kuqala kuyena ukuthi ngingayidlulisa yini. Ngoba make wayidlulisa uzothi na imhlola. Ucabangani? Ubulaphi? Amen. Ifocus yakhe kuJesu yabheka ekufeni. Amen. Wafocusa ngokufa. Yonke into yakhe ayenzayo wayenza efocus ekuphi? Efeni. Uma esevukile, nikhona? Kwabafileyo. Into agcizelela ngayo imbhalo. Ngikho
ngoba kwakumnyama kubona embhalweni nakhula ekukhulunywa khona ngami emahubeni nakho kuba prophet ekhulunywa ngami babethi mabesho kanje basho mina hayi nikhona ingqondo yavuleka nikhona. That's why usathane engafuni amakholwa alifundi iBhayibheli ngoba ingqondo yavuleka nikhona. Mase bakhomisile lapha usethi ke nihlale eJerusalema nize nembathiswe amandla nikhona. Umoya oyingcwele mayisefikile nikhona awufocusanga yonke indawo. Umoya oyingcwele ungomuntu nikhona. Funda ku verse 4. Benze njani uhlalelani phansi benze njani baqala ukukhuluma ngezinye izilimi. Okay. Bagcwala bonke hlala phansi enzani lapha phezulu ababehlezi khona ngifuna ungilalele kahle ningilalele noma nilele lapha ku upper room babe 120 nikhona babe ngahlezi kulesi sikhathi kwathiwa akabahlale khona bahlale bathi silinde umoya ongcwele awunikhona babethandaza befunda ibhalo ingakho uPetrus wasukuma nje wafaka omunye ethi kulotshe uthiwa umunye akangena esikhundleni salo ofileyo nikhona sekhohliwe ukuthi yena abakhethananga. Amen. Bashaya unkatho. Amen. Bakhethana sebekhohliwe ukuthi abaze bakhethane. Lesi sikhalo esivulekile ngokufa kaJudas Iscariot uJesu uyazi uzosicwalisa ngobani. Kanti uJesu sevele uhlomile ngoPawula lapha. Uyabhayiza lapha uPawula ezonweni uyabhayiza. Wenza yonke ibhayiziology kanti sehlomile uJesu ngaye. Uzothi mayisekhuthele ethi ubamba amakhola msakaze ngempama. Impama yamqhumela emgwaqweni. Yazi ukhetha inkosi emgwaqweni wena uhlula ukuyikhetha nomsuze wangena enkonzweni. Amen. Babethandaza befundiswa. Ngikhona. Ngeke nje umoya ongcwele wehle nje. Goqizana. Ungaze uqamba manje ukuthi awudalelwe. Kanti udalelwe ka. Manje ukuthi nje uhlezi. Funda. Basebegcwala bonke umoya ongcwele baqala ukukhuluma ngezinye izilimi. Basebegcwala wonke 120 wenze njani? Umbuzo wami ukuthi wena usala kuphi? Usala kuphi? 120 wagcwala. Yazi lapha ku upper room kwasekukhona nabafowabo. Sebesindisiwe ngoba wanene wavuka abafileyo waba nabo jaqa. Awunikhona. Nonina wehlelwa lapha. Awunikhona. Bagcwala basebenze njani?
kufanele nikhulume ngani kancane ngishaye ngathi nilunge kanti ngiyazani lunganga khulumani okay indaba yami ila underline ukukhuluma ngezilimi ngifuna ukuma kulokho nje kuphela ngezwa kanjani isipho sokuqala sikamoya ongcwele ukukhuluma ngezilimi isipho sokuqala esafikayo emva kokuba begcwalisiwe ngamandla kamoya engcwele isipho sokuqala esaqhuma izilimi bakhuluma bonke ngezilimi bonke ngishonephi umbuzo wami ukuthi uthi wena awukhulumi ngezilimi kuze kube manje kade wasindiswa ubanjwe yini angikhulume ngibhekele ade wasindiswa wayishiya nezo kuze kube manje awukhulumi ngezilimi ubanjwe yini ngoba lapha ku-upper room bonke isipho sokuqala sikamoya engcwele sehlela abantu bonke ngishonephi isipho sokuqala sikamoya engcwele sehlela abantu bonke abaphendukile awu nikhona behlelwa kwaqale kwabonakala ihlonti umlili ihlezi phezulu kwamakhanda awu nikhona kwavunguza umoya omkhulu lapho wehla umoya engcwele kuwena akusahlali isihlonti manje nikhona ngoba wena uthi mawumamukela uJesu kungena ubaba kungena uJesu kungena umoya engcwele same time mawushayiswa ibhasi lapha phela ushona ubungeke uvuke ngamanye amazwi wonke umuntu mayesindisa umoya engcwele yangena inkinga nje enkulu ukwehlela ngamanye amazwi iCoca-Cola ayilekho le Coca-Cola yamanje yaqala eyayithi uma ike yageba yathi wase wenza iphutha wayivula yayiphuma yonke ebhodleleni kusele leyo nto kuwe qhuma kwebhodlela amen ukukhuluma ngezilimi kuyi evidence nikhona yokuthi umoya engcwele ufikile ku ye first stand mense uthi umoya ongcwele wenze njani ufikile akezwa uthi uJohane mina ngizonibhabhatisa ngamanzi uyeza emva kwami ozonibhabhatisa ngomoya ongcwele ngiyamthanda uMateyu abesethi nomlilo awunikhona igama lenkosi uJesu malibonga uma behlelwa nikhona umoya ongcwele awusehleli ngoba singcwele usehlela ukuze usenze sibe ngcwele uthi uJesu mayisefikile nizoba namandla uwathatha pha amandla ungehlelwanga
ngoba ngeke ukwazi ukuphunyuka kuSathane uma ungehlelwanga. Hayi ngikhona. Afuneke mawuyindoda ungehlelwa ungakhulumi ngezilimi kuze kukhuluma umzukulu. Amen. Omunye umfundisi wayesewubaba ngaleso sikhathi esebenza kaMlungu. Uthi wehlelwa unkosikazi wakhe. Wakhuluma ngezilimi wasala. Awunikhona. Uthi lokhu kusala kwakhe kwamkhathaza ngoba babethandaza kancane nje unkosikazi aconnect. Uthi mangidriver ngemsebenzini ngithi Nkosi Jesu ngisize. Ngifuna ukukhuluma ngezilimi. Awunikhona. Uyazi ukuthi unazo na ukuthi awukakhulumi nazo sekuphela iminyaka ukuthi nje awuyihluphi awuyikhathazi. Ulunge nje unje nama ubheke. Amen. Wafika emsebenzini ngelunch wafuna indawo ngale emasakeni emajukujukwini amasake emini. Angene lapho ngelunch athandaza angayikodlala umlabalaba nabahedeni. Fica ikhola selilithi hlala nabahedeni. Thandaza. Aqede sishaya isikhathi abuyele emsebenzini. Mayisekodu uNkulunkulu msiza. Ufuna ukukhuluma ngezilimi. Ayafika ekhaya. Ngikho. Kodwa mase bethandaza nje nonkosikazi asho kabini inkosikazi ufanele ufanele akhona. Amen. Ilento senza nala inkonzweni. Abantu besifazana abangcono kwezikamoya. Amen. Funa mangabe uthandaza naye inkosikazi ulokhuza ubekezele ngoba ufana nehelicopter. Thina siqale ezungeze. Yena uvela uvela baba hawu sekhala sekwenze njani. Yabona wathandaza zonke insuku endleleni nasemsebenzini. Ngifuna ukukhuluma ngezilimi. Amen. Ngelinye ilanga elapha elantshini wathandaza wehla. Uma ngezilimi waye wangena phansi kwamasaka amboza wela kuyena ecuphekile amasaka. Lunch u12 to 30 kwashaya u1 kwashaya u2 kwashaya u3 kwashaya u4 kwashaya u5 akaziwa umuntu uthi kuphi bonke bayamfuna akaziwa. Waphuma lapho mayiphuma sehambe wonke umuntu kusela ama security esangweni. Mevuka laphana usethatha imoto ke yakhe useya lapha esangweni useyayipaka ufuna ukutshela isecurity ukuthi khona into embambezele njengoba ephuma lesi sikhathi. Wathi uyakhuluma nesecurity wakhuluma ngezilimi. Isecurity labaleka.
wasala eyivulela isango wagoduka. Endleleni ukhuluma ngezilimi wazofika ekhaya. Uthema yengena ethi ufuna ukumtshela unkosikazi ukuthi nami sengiyakhuluma ngezilimi, wavele wakhuluma ngezilimi, unkosikazi wavala umnyango zaduma. Zakhonetha bobabili manje kwaqhama isivatavata la endlini. Amen. Ukukhuluma ngezilimi ukuzakha wena. Zizele lokho ukwakha wena. Uma ungakakhulumi ngezilimi uze kube manje uzakha ngani? Amen. Izilimi ulimi lokuthandaza la ngasendla. Lithi umoya ngcwele uyasithandazela la sehluleka khona. Wena la wehluleka khona wenze njani? Uyazi ukuthi mawuseyinhlungwini ezimbi awukwazi ukuthandaza. Nishonephi? Awukwazi ukuthandaza mawuseyinhlungwini. Kodwa ngesilimi zivele zifike lapho sizini. Thandaza uqhume ngezilimi. Ziyasibulbulela la singakwazi thandaza khona. Umbuzo wami uze kube lesisikhathi, yini le dala ungayihluphi? Mawufunda wena la eBhayibhelini, yini ungathi mawufika la ukhale ukuthi mina ngokhuluma ngezilimi makwenze njani? Uthi omunye umfundisi eBible School kwathi maku uSeptember unyaka wokugcina begcina wesithathu bezothola ama diploma, wathi uprincipal uma size safika isikhathi sokuvala njoba sizovala mawungehlelwanga ngamandla kaMoya Ngcwele ungayi koShumayela, hambe ofuna umsebenzi efemini. Uthakekho ongabanga nayo indawo yakhe ngoba nasi isikhathi siyasondela. Awunikhona. Hayi ukuthi unikiwe ukuthi nje uyivila la emadolweni. Kusho kabili babethu agcwele babe thandazela ukulala nongaginqiki. Amen. Bonke laba bakhuluma ngezilimi emva kokugcwaliswa umoya ongcwele. Bungalivali ingane ngesikhathi singakafi. Njoba uvala amawindi nje udla isikhathi sami. Amen. uJesu wafunda kuLuka. Luka chapter 3 verse 21. When all the people were being baptized, Jesus was baptized too. And as he was praying, ngamanye amazwi naye uJesu wehlelwa ngumoya engcwele ngenxa yokukhuleka. Ayishonephi?
naye uJesu akusho ngoba nakho uyindodana nje lithi naye wehlelwa umoya ingcwele ngenxa yokukhuleka. Nikhona usindiswe kahle manje, uhamba kahle futhi, kodwa ukhulumi ngezilimi. Amen. Uvalo lwami uzakha ngani? Amen. Umoya ongcwele nikhona. Yabona ilokhu uzibhanoyi. Yabona ibhanoyi. Abake baligibela. Imali isuke airport lihamba phansi. Nikhona? Hambe phi? Lomgwaqo elinikezweyo. Ngelihambe bese ligijima. Angithi uma linyuka liyaphezulu alisakhulumi nalaba phansi. I'm sorry. Likhuluma no controller. Ngikho athi ucontroller phakamisa ibhanoyi lakho ngoba lapho okhona kunamafu kakhulu, phakama. Awunikhona? Ahambe athi ucontroller ibhanoyi lakho ligijima kakhulu, ehlisa ispeed ngoba kukhona umoya phambili. Awunikhona? Lihambe ibhanoyi athuthi hello ucontroller phansi bengezwana angamuzwa, naye athuthi hello angezwa umuntu. Nikhona? Yothe samangela ukuthi ngabe kwenzekani, khona into errong ezwe owasemelika esethi sungala emelika, ibhanoyi lakho alehleke manje. Nkosi yami, ngamanye amazwi uma usathandaza ngesizulu uzoyoqeda ngesizulu usahambe airport. Amen. Mawuthandaza ngesizulu uyaphazamiseka. Ngoba uthi baba uNkulunkulu ongcwele uthembekile. Uthe umama Ngcobo anophatha ibhuku. Jesus, hallelujah. Uthembekile wena, uthembekile, akekho njengawe. Usicishile nje isitofu. Jesus, hallelujah. Uthandaza uthuka ususe ePine Town. Sewuqoqa izinto ePine Town. Nikhona? Funeka ikholwa nikhona elithi baba wethu ongcwele umuhle uthembekile. Akekho njengawe lufanele udumo. Ezulwini kuthiwe usungala. Nkosi yami. Sungalana. Awunikhona? Ukukhuluma ngezilimi ngimlapho nje. Wenziwa yini usindisiwe kahle namanje awukhulumi ngezilimi? Uzokhotha elinye ivesi lapha eBhayibhelini ukuthi akubona bonke abakhuluma ngezilimi. Bese sichaze ukuthi kwakuthiwani la. Wangashiwo lento. Nikhona? Ayibaphiwe nje abantu osibani nje baveteza. Nawe uphiwe. Awunikhona? Izilimi zokuqala, isipho sokuqala zinikwe bonke abakholwayo. Bonke. Bese kuba esokuprofetha ke nesokuchaza ke nesokuinterpreta esinikezwe labo uNkulunkulu athanda ukubanikeza ukuthanda kwakhe. Kodwa lesi engikhuluma ngaso ukukhuluma ngezilimi esawonke. Yonke umuntu osindisiwe. Nikhona? Ya. Engathi ungavala eminyango.
uthi akuthandazwe umuntu uzophuma la ngoba esekhuluma ngezilimi. Abanabayena abangasindisiwe uzobe semla nesagila nemvubu. Uthi lo nkosikazi kanti usaya enkonzweni noma wenzani? Washaya u10. Akuphumi umuntu engehlelwanga. Makushaya u6 ekseni, kushaya u6. Bonke akusalanga noyedwa. Amen. Ngamanye amazwi incwadini yezenzo nikhona abekho abaphendukayo abangehlelwanga. Ake sithathe abanye. Izenzo chapter 10 from verse 44. Mangihlangana nawe ePinetown njengoba ngizokuphela isonto nginazi no. Makwenza ngihlangana nawe ePinetown into engizokubuza nje yona usuyakhuluma yini ngezilimi? Mawuthi uyadakha nenqola ungibone eqala udakha ngikulandela. Ngifuna ukwazi ukuthi usuyakhuluma yini ngezilimi. Ngamanye amazwi ngisho ukuthi ungapheli lo nyaka. Ngapheli. Uzumbuzo uJesu kanti mina ngisindiswanga yini? Ngangehlelwa Jesu kanti angisindiswanga yini? Uzile ngisho ukudla. Asizoba namantombazane angakhulumi ngezilimi. Ngoba uzoqomula. Uzocula nomfana neteku lakhe ngaphandle. Ngizomphile ashayide ithana ngizomphile. Intombazane iyaba naye umfana ingakaqomi. Abela ngaphakathi. Wake wambona umuntu exabana nomunye umuntu ekhipha ummese. Bese bembamba labanye bamphuca bakubo. Wenze njani? Ungena esitolo ayothenga omunye. Yini isizathu? Ungaphakathi. Kufuneke kuwe ummese ongaphakathi iqala bese kuwa ngaphandle. Kubhoyo ngaphakathi bese kuwa. Amen. Sizoba namantombazana awiki. Nihambe nje evarsity sibuye siqomile. Lana nje Maritzburg evarsity la. Suqoma khona la. La eDUT. Usuka nje la usuhlala eRes, usuyaqoma njalo. Amandla unawo. No power. Njengoba uqoma nje uzosixabanisa le bandla. Ngoba khona bazokuvuma nababaqomayo. Babuye bayibuyisela bezwelana nawe. Angithi uyabona ukuthi akusanqunywa manje. Ingoba nalabo ekufanele banqume nabo kufanele banqume. Kwathi uPetro esakhuluma lawo umoya ongcwele wehla
kaCornelia uyathandaza akasindiswanga. Ngikho uyamesaba futhi uNkulunkulu. Nabo basebenzi bakhe. Ngikho ezulwini ibukwe lento. Waze wamsaba uNkulunkulu umuntu engena Jesu. Akuthunywe ingelosi. Iyomtshela ukuthi akathumela abantu eJopa. Yolanda uPetru ungenisile la. Ngeke ungasitsheli nje ukuthi wena wasindiswe engilosini. Ingelosi ayivunyelwe ukuthi ikhuluma indaba yensindiso nawe. Ithunywa komunye. Kanti ithunywa nje uPetro usemthandazweni. Uzile nokudla. uNkulunkulu wehlisa isitsha sigcwele izilwane wathi akadli into enjena. Ngikhona kwathiwa ungaboshwa ukuthi into mayihlanjulwe uNkulunkulu ingcolile. Ngikhona masiqeda nje njoba ayebona lo mbono nikhona wayengalele engubeni emashidini. Umbono vision ifika uhlezi. Iphupho lifika ulele. Ungathi ubona umbono kanti adulele. Amen. Futhi mawusho ukuthi ubone into ethize ngiyakwazi ukubuza ukuthi bekuyisikhathi sini mawucabanga. Ngayikwathi bekula ko4 bekwamawongo la. Uma ke sefikile uPetro nabamphelezelayo washumayela. Nikhona? Washumayela ukuthi uJesu asihamba naye kanje wathi. Lithi wathi ephakathi. Wehla umoya ingcwele. Nishonephi? Wenze njani? Wehlela abantu abaqala ukuzwa ngoJesu. Nga. Wena kade akwehlela uJesu. Laba babeqala kwakuzwa indaba kaJesu. uNkulunkulu wabona inhliziyo zabo sebemvumile uJesu ingakabizwi altar call. Wehla. Amen. Lezo ayihamba naye zanhleme. Intoni lesibonayo. Yes mama. Mama Mkhize. Awusafuni yini ukufunda? Kwathi uPetro esakhuluma lawo mazwi, umoya ongcwele wehla phezu kwabo bonke abokusoka abakholwayo ababefikile noPetro bamangala kakhulu ngokuba isipho sikamoya ongcwele sitheliwe naphezu kwabezizwe. Yeah. Ngokuba babezwa bekhuluma ngezilimi Ayiwe. betyusa Hayi uNkulunkulu. kahle ufunda kahle. 46. Ufunda kahle. Awuphazamisa. Awuphi? Ngokuba babezwa bekhuluma ngezilimi Bekhuluma ngani? ngezilimi For the first time. Bezwi uJesu. Behlela umoya ingcwele bakhuluma ngezilimi for the first time. Usukhonze kangaki wena? Behlelo bakhuluma ngezilimi. Uyazi ukuthi ulokhuza kwasekuphela u10 years. Umoya ingcwele wehla ngePentecost. Njoba kufikwa kaCornelia. Amen. Okusho ukuthi nawe noma iminyaka ibiseyingaki usenethuba. Kwasekuphela u10 years. Umoya ingcwele ehlile ngosuku lwePentecost. Mhla kufikwa kaCornelia kwase kuno10 years umoya ingcwele ehla
eJerusalem anikhona. Ngamanye amazwi kusho ukuthi nawe noma ngabe neminyaka emingaki wasindiswa senethuba. Ngiyathi ngaphatha ngiphathe ilist yamagama bawo bonke ngingena umuzi ngomuzi kube khona lo lengikhombisa ukuthi kabani la. Usuwehlelwa usuyakhuluma ngezilimi. Hayi usale kahle. Mfundisi ngeke saphuza nethi cha ngiphuza ithi. Bengizobuza nje uthi suwehlelwe. Indaba serious kabi. Serious. Ngoba ulahlekelwa ama benefits akho. Khona izimpi ongakwazi ukuzilwa ngokuthandaza ngesizulu. Eyifuna ulimi langasendle. Mfica umuntu ekhipha ama uppercut eshayisile. Yes. Betusani ngamanye amazwi izilimi awukhona as a praise and worship. Nkosi yami. Khona uPetro waphendula wathi ukhona yini ongala namanzi ukuba bangabhabhadiswa laba abamamukele umoya ongcwele njengathi na. Imake njengathi. Ngamanye amazwi wonke umuntu osindiswayo nosindiswa izolo kufuneka emamukele umoya ongcwele njengathi ekuqaleni. Hey Nkosi yami. Laba behlela umoya ongcwele bengakayi emanzini. Ayinshonephi. Noma behlelwe umoya ongcwele bengakayi emanzini sizothi mabeqeda ukukhuluma ngezilimi sithi siye emanzini. Yogcwalisa ukulunga konke. Behlelwa bathi ubani onganqaba namanzi uma laba behlelwa umoya ongcwele njengathi. Ayifanane lento. Abehlelwa kudala singakabikho la ekhaya asehlelwe njengabo nathi. Kuhluka indlela kuphela usehlelwe kunjani. Kodwa ukwehlelwa asehlelwe. Behlelwa bakhuluma ngezilimi. Amen. Kusuka manje uma ungakehlelwa nikhona hamba yothandaza. Mhla wehlelwe uthatha ipeni ubhale kudayari ngehlelwe umoya ongcwele ngakhuluma ngezilimi mhla kabani inyanga kabani ngolesingaki. Amen. Asiye Izenzo 19 verse 1 to 6. Wathi u-Apollo eseKorinte uPawulu wafika e-Efesu. Esedabulile amazwe angasentla wafumana abafundi abathile. Wathi namamukela yini Funda kahle mama Mkhize. Hayi namamukela yini? Funda kahle mama Mkhize. Namamukela yini? Wathi namamukela yini umoya ongcwele mhla nikholwayo na. Namamukela umoya ongcwele mhla nikholwayo na. Ubuza abazalwana abasindisiwe. Unishonephi? Abakade basindiswa uyabona efika ufikile
uyabona efika ukuthi khonto eshodayo la basindisiwe bona kodwa khonto eshodayo kushoda into ethethayo ethetha nomuntu yashonaphi into ethethayo yashonaphi into ethetha nomuntu engabonwanga azoyiceba yena yashonaphi leyo nto ethetha nomuntu azoyivumela yena into engabonwanga kukhonto ethetha naye yashonaphi into ethethayo laba basindisiwe bahlukene nezona kodwa aze behlelwe ngomoya ingcwele uyabona ezekubona efikile uPaul ukuthi hayi sukhathele uyabona uPaul kukhona bazalwane basindisiwe bayafakaza kodwa khonto eshodayo uyakuzwa ukufakaza komuntu oshodayo yes wathi namamukela yini umoya ongcwele mhla nikholwayo na bathi uye chabo asizwanga nokuzwa ukuba ukhona umoya ongcwele uyabona ke laba ba innocent nikhona uyazi abazalwane ukuthi noma bengakehlelwa baba namahloni makuthiwa abeze bonke abafuna umoya ingcwele beze phambili baba namahloni babambelele etulini babona kuyihlazo amen babona kuyihlazo uzothiwani sengiyoma nabazukulu lapha bazukulu sebegijimile bayafuna bona laba banamahloni asikaze sizwe nangancane uthi khonto umoya ingcwele asikaze sizwe amen mawungabhabhadiswa ngamandla kamoya ingcwele akusilona ihlazo ukuphumela obala awuzenzeli phela amen akulona ihlazo ayikade asindiswa Nkosi kade ngasindiswa kuzothini abantu uthi angehlelwe namanje asikaze sizwe thina khona umoya ingcwele yes uPaul wayesethi uJohane wababhabhatisa hayibo funda kahle wathi pho nabhabhathiselwa kukuphi na base bethi kukho ukubhabhathiswa kukaJohane yes uPaul wayesethi uJohane wababhabhathisa umbhabhathiso wokuphenduka umbhabhatiso ukuphenduka ethi kubantu mabakholwe uyena obeza kuza emva kwakhe kungukuthi uJesu bathi ukuzwa lokho babhabhathiswa egameni leNkosi uJesu kwathi uPaul esebekile izandla phezu kwabo umoya ongcwele wehlela phezu kwabo sebekhuluma ngezilimi baprofethi usho njalo wena bakhuluma ngezilimi baze badlula lapho baprofeta beqala uyazi ukuthi umoya ingcwele wawusuku nesikhathi esingakanani wehla 20 years ngesikhathi kufikwa lapho ngishone kusho ukuthi nawe noma abu no 20 years ungazange wehlelwa senethuba awunikhona behlelwa umoya ingcwele baze baprofeta yes babe ngamadoda angathi 12 bebonke hayi amadoda amangaki ayi12 ucabanga ukuthi mangase kwehlelwa amadoda hlala phansi uma ngase kwehlelwe amadoda ehlelwe wonke
inkonzo ingaqala ngesikhathi. Othi angibhekele inkonzo ingaqala ngesikhathi. Ubaba uBhengu kuthiwa waya phesheya eyofuna imali. Ngikhona? Eyofunani? uNkulunkulu athi ufunani la? Ngiyofuna imali yokwenza umsebenzi wakhe. Ubuyele emuva. Uzoyithola emakhosikazi. Waya ngathi amadoda. Uyazi ukuthi indoda mayikhipha imali yajuluka noma sisindisiwe yajuluka. Ngeke lihambe ivangeli make ngathi ayofuna emadodeni ngeke. Leyo izothi nginomzi wami mina. Fundisa izingane mina sevasithi manje. Emakhosikazi. Kushiwo futhi amakhosikazi ahleze ekhaya. Hayi amadoda. La leli bandla laseFesu laba nenhlanhla 12 ayevele ewu12 lapha ayikho eyasalayo 12 ehlele akhuluma ngelimi as a prophet. Akufuneka umfana ongaprofeti. Kuthiwa abasha bayoprofeti. Thina siphupha amaphupho. Manje intombazana ungaprofeti unsizwa ungaprofeti. Yafuneka insizwe libanga lo. Ayithi kwenza lokho iprofeti. Ayibo ayithi kwenza lokho. Shaya ikeyboard akho ngisho iBhayibheli duze kwakhe. Something wrong somewhere. Ngoba kufuneka kayishiye ikeyboard le abazalwane nanti izwi encwadini kabani akhapha umfana ekhaphiswi edumisa ngendumiso. Hayibo. Hallelujah. Mina ngibuya eMsinga, Northern Natal naKwaZulu. Ngale kaMhlabi yalingana. Bengiqala ukubona insizwa ekhuluma ngezilimi eshaya ikeyboard. Amen. Ngelinye ilanga yakhapha ngezwi. Awungishoniphi? Enkonzweni zabasha iyafakaza. Amen. Afuna amantombazana odala gele. Kufuneka omadala gele la. Asafakazi ngolesithathu ngoba umzukulu usekhonza naye. Umzukulu wakho akathe utshelede seyutshelede wabantu abasha sukuma ufakazi ngolesithathu. Fakaza amandla aqinile uzube ngaka. Ngafika kwenye indawo ukuthi umama bani wena hayi angiyena umama ngivakashele kuleyo sini ngiqala ngqa. Awuyena umama intombi ufuna niphola. Ufuna nemakhosikazi namadoda. Ngoba zokhala nje uthi ahlushwa amadoda uzokhala udini. Khuluna ngendoda la ukuthi iphekelwa kanjani.
namashethaya ayinwa wonke ekela thi wardrobe ngoba indoda yomuntu ayifani nendoda yendiya. Indoda yendiya ayinele unkosikazi wakhe uzogqoka lokho uzogqoka lokho. Indoda ithi ngizogqoka isudu ethize kusasa iyavuka ekuseni ayifuna enye neshethe elithize usuthi wena lisebhimini awuwashile sufeyilile njalo. Akela wonke nezikipa zakhe konke namasokisi konke kuhlala edrowini. Indoda ayifuni hamba ifuna ukuthatha. Manje uyaphike wena lapha. Hamba kulesithathu noma una 70 years hamba kulesithathu. Hamba kulesithathu. Tshela lamantombazana akhulayo ukuthi uJesu ugcine kanjani uzufike lana. Angikhulume ngipheke ngalo. Hamba kulesithathu. Noma no 70 hamba kulesithathu. Noma abazukulu sebe u5 bala enkonzweni bayasindisiwe bahotshele abanye bo secretary hamba kulesithathu. uNkulunkulu ehlela nikhona uyabahlelela nalaba abangashadile sebebadala abanengane aqondane nabo. Hayibo ishutheka lapha komama. Uyazi ubaba umjikele bathandekayo uzothini ke wena? Nangu mama lapha phambili uthi ubaba umjikele. Bengithi ngiyamazi ubaba kwama ngiyabona ngimazi. Bengithi ngifundile ngiyabona nje. Ehlelwa amadoda awu12 akhuluma ngezilimi azamanye aprofet. Asibe namadoda anjalo. Amen. Sibe namadoda anjalo. Angancengwa. Ngikho. Mawufuna ukubona izinga lamo ingcwele emadodeni hambe uyobona inkonzo yawo. Uyeke emanhlini nasekoteni uyibone kwilocal. WhatsApp lona wawenzela ukuthi sikwazi ukuxhumana hayi ukuxolisa. Laba abasenzela ama group WhatsApp webandla kwangekona inhloso yakho ukuthi kube ungena ixoliso. Njoba uxolisa nje lapha ku WhatsApp uyabona nomunye nawe usumfaka ubuthakathaka athi hayi uSibani banakayi nama ngiyi axolise naye. Fakani ubuthakathaka. Akuwona ukuxolisa okusho izimemezelo zebandla eingakwazanga efike phakathi nesonto. Hayi uxolisa. Bangixolela abazalwana ngizobabikho. Njalo nje uyaxolisa awuzubabikho. Futhi ayikho into ebhlungu yokuxolisa nje. Thina kwakubuhlungu masingayanga enkonzweni ikhonto esibambile kube buhlungu. Kwakubuhlungu thina kusho ubaba wethu osezulwini sekuvale eminyango la. Singaphandle kube buhlungu. Sime nathi lapha sithi baba wethu osezulwini sibhlungu ukuthi ushuwa baba wethu osezulwini singaphandle. Namhlanje akhona. Hamba ubona inkonzo yamadoda kulocal. Hamba emanhlini. Axolisile wona. Amen. Axolisa. Hamba ekoteni yawo. Yaqoza. Amen. Inkosi ayisize lowo
akhulume ngezilimi. Gcwalisa ngamandla kaMoya Ngcwele ukhulume ngezilimi. Awuzifundi, ayifundwa, ziyehla. Nolimo olunikiwe awulazi lisho ukuthini. Ushisa ivatavata nje ongasazi, ezulwini kuyaziwa. uMoya Ngcwele uyasitolikela ukuthi sithini. Ungakhathazeki ukuthi kazi ngithini. Uthi mawusulujwayele lo limi usukwazi ukulikhuluma ungezilutho, akushintshe uMoya Ngcwele akunikeze olunye. Ngoba kufuneka into engqondo. Ngenxa yokwehla kwezinga likaMoya Ngcwele akusakhonzwa. Abasafuna abazana ukukhonza. Ngikho abasafuna ukukhonza abazana. Yonke indawo futhi hayi la bandini. Yonke nje indawo abasafuna abazalwane ukukhonza. Sebefuna ukuklokha. Ukuthi laphela isonto kuzothiwa bekade ngikuphi angiye namhlanje. Amen. Inkosi ayisize asingakhuluma indaba ukuthi uJesu uyabuya sinje. Ngikho asingakhuluma indaba ukuthi uJesu uyabuya sinje. Asibhukula kube yilo abhukula. Sekhona ithu. Musuba umuntu phaqa. Iba umuntu plus. Amen. Ngelanga ukuthi uyathandaza ukuthi oh baba kungashokeki ngesizulu uvela ungene elimini ungena nje. uMoya Ngcwele uyazi ukuthi why. Nkosi yami. Wonke umzalwane nikhona nilalele. Wonke umzalwane ongakakhulumi ngezilimi awungapheli lo nyaka. Yezwa? Ngithini? Ngapheli. Nomswaba nesikhundla nomswaba nani awungapheli. Lo nyaka ungakhulumi ngani ngezilimi. Ngikhona? Ilona lodwa izilimi zodwa futhi ekuthiwe eBhayibhelini ningakuvimbeli ukukhuluma ngezilimi. Iyona isona sodwa nje siphiwe eseBhayibhelini ekuthiwa ningasivimbi. Nkosi yami. Ngoba uthi wakhe ukhuluma ngezilimi ungazi ukuthi ukhuluma. Lithi ukhuluma imfihlakalo noNkulunkulu. Izilimi lezi zokuzakho usuke ukhuluma imfihlakalo noNkulunkulu ayitoli kwamuntu. Maze kufika enkonzweni khuluma usuluyibamba. Awazi ukuthi uyibambela. Khuluma leyo nto ayikhuluma ngoba wazi. Kwesisikhathi yothi ucabanga ukuthi izilimi zokuzakha kanti uNkulunkulu sekunezilimi zokuprofeta. Igama lenkosi uJesu malibo. Ungapheli unyaka. Ungakhulumi ngezilimi. Othi inkosi ngifuna ukukhuluma ngezilimi. Lapho uhamba khona ngifuna ukukhuluma ngezilimi.